incwadi yezenzo chapter 28 verse 1, 2 and 3. Sesisindile khona. Sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa imelitha. Abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile. Ngokuba babe basa umlilo, basamukela sonke ngenxa yemvula eyayisina nangenxa yamakhaza. Kepha uPawulu eqashile ikha lezinsaba elibeka emlilweni kwaphuma inyoka ngenxa yokushisa yanamathela esandleni sakhe. Hallelujah. Mhlawumbe before ngene esivini na into engifuna ukuthi ngisho kuwe. Uyabona nzuza umuntu ongenaso isineke akafanelanga even ukuzala. Hallelujah. Ngoba umuntu ozala umntwana uba nesineke sokuthi manje unamalanga, manje unenyanga, manje unonyaka. Uloke embekezelele lo mntwana ukuthi akhule. Hallelujah. Uyabona njengoba bosisi bebakhula la akusitha abayiqale namhlanje. Amen. Hallelujah. Kodwa ukuze lento le ibonakale ngalendlela bebakhula ngayo iye nangokuthi baye bayibekezelela ilokikhula nalento le oyiqalile. Uma uNkulunkulu angakupha into nje yokuyibekezelela, baningi abayolandwa ngalento. Hallelujah. Ake ngene eswini isikhathi sami sincane. Mawufunda chapter 27 wale ncwadi yezenzo, uPaul neyiboshwa ezi-276 baphikelela Rome ukuyothetha amacala. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu endleleni ephikelele Rome basemkhunjini. Uma bephakathi kwalomkhumbi lithi izwi likaNkulunkulu uyafika umlayezo kuPaul wokuthi lolu hambo elulithathayo lunengozi. Amen. Impendulo yabo iveza ukwethemba umshayeli womkhumbi. Siphila kuleso sikhathi abantu basukile ethembeni uNkulunkulu kodwa bathembele bona. Hallelujah. Abantu basukile ethembeni uNkulunkulu kodwa bathemba abafundisi babo. Hallelujah. Abantu basukile ekuthembeni uNkulunkulu kodwa babukane bodwa ukuthi ngeke sishayise noma uNkulunkulu angasashongo. Hallelujah. Kodwa bekufuneka abantu okuzothi kulo hambo siphakathi komkhumbi baqhubeke njalo bethemba uNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uyafika umlayezo kuPaul wokuthi lolu hambo luzoba nengozi. Ngokungamlaleli uPaul iziyafika ngamlela, ngokungamlaleli uPaul iziyafika ingozi. Ngiyamthanda ke uPaul uma sebaphakathi engozini. Uthi uPaul ukube benimlalelile. Hallelujah. Ngaba sikho la kodwa manje uNkulunkulu uphinde wafika wazomazisa ukuthi noma sesiphakathi kwale ngozi akuyi kuba khona noyedwa osofa.
Haleluya. Haleluya. Akusukuba khona loyedwa osofa. Ngimthandela into eyodwa uPaul ukuthi akami. Ethi bakhona abazalwane ababethwele yodwa ukuthi ngitsheli. Haleluya. Ngikutsheli. Kodwa ngabi nesisombululo sokuthi ukusuka la sesifikile la uyiwa kanjani phambili. Haleluya. Lithi iBhayibheli kuyahamba umkhumbi uyaphahlazeka njahele la sifunge khona. Haleluya. Uyaphahlazeka umkhumbi umuphahlazeka bonke bafinyelela esiqingini. Siqingisi leso lithi iBhayibheli leso siqingi igama laso kwakuthiwa kusemeliti. Amen. Haleluya. Nazi izinto ezatholakala uma befika eMeliti. Lithi iBhayibheli abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile. Bekufanele uNkulunkulu asivusele ibandla eliyophatha abantu ngobubele obungavamile, eliyomukela abangenayo ngobubele obungavamile. Emabandleni namhlanje kubhekwa ukuthi unani, ungena nje unani, uma ungenakho lokhu awumukelwa njengalokhu. Haleluya. Amen. Bekubalekile ukuthi simukelane ngobubele obungangithandile lento. Mshasi mabhalo lapha ukuthi we are breaking the barriers. Amen. Hallelujah. Amen. That's why it's saying Amen. Baba, we are breaking the barriers. Hallelujah. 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 Into lo wangale iphelile namhlanje. Hallelujah. Umubuka mina hamba phakathi ngiphethe kanje ukuba wakini. Hallelujah. Uma ngibuka wena uphethe kanje ngibuka wakini. Hallelujah. We are breaking the barriers. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kulokhu bangathi bengasiza ukuthi ngeke ukuthi lento bazalwane, lento yokungamukelani ngobubele obungavamile kudala ukuthi abantu bathi sebangaphakathi babone ukuthi kwakungcono ngaphakathi. Umungayela phanje kamabaso. Hallelujah. Umungayela phanje kamabaso. Bayahagana baphusana nebhodlela elilodwa. Amen. Angisho ngikhulele la eCentral. Hallelujah. La eCentral. Hallelujah. So kamabaso ngizalwa nje ngithenga khona. Le nto eyenzakala lapha ifika nje ngikhona. Hallelujah. So kodwa ngiyangibuke ukuthi laba bantu laba bamukelana ngobubele obungavamile. Lithi ke izwi kaNkulunkulu babemukelana ngobubele obungavamile, babe basumlilo ngenxa yamakhaza aye ngaphandle, nangenxa yamakhaza, nangenxa yemvula eyayingaphandle. Haleluya. Awubabukela abantu babasumlilo, sizobasumlilo. Haleluya. Sizobasumlilo namhlanje, sizobasumlilo. Haleluya. Sizobasumlilo kule ndawo ukuthi kusasa ongena kule ndawo noma ungena phatheni asisithembanga thina kodwa sithemba umlilo ongaphakathi.
lithi babe basumlilo ngenxa yemvula nangenxa yamakhaza. Kukhona abantu abezayo, kukhona izitsha lapho ezizayo. Haleluya, haleluya. Kukhona izitsha eziyolandwa kusasa, kukhona izitsha ezizolandwa. Haleluya. Kodwa kufanele ukuthi izitsha zingaphakathi zingezwa amakhaza, zingaphakathi. Kufanele ukuthi izitsha zingaphakathi zibe zizimfudumalo ngaphakathi. Haleluya, haleluya, haleluya. Singaboni ngaphandle kungcono kunya ngaphakathi. Wake wafika endaweni noma wake wafika emadleni uthola ukuthi ngaphakathi kubantu ukudlula ngaphandle. Hayi, ngathini uthini? Haleluya. Awuthiphi. Wake wafika emadleni kaNkulunkulu. Haleluya. Uthola ukuthi ngaphakathi kubantu ukudlula ngaphandle. uNkulunkulu ngathi angasisiza, asisiza nje ngento eyodwa yokuthi la sikhonza khona siqikelele ukuthi umlilo uyabaza. Awubheka uPaul uyaphuma, lithi iBhayibheli waphuma uPaul wayothesa. Haleluya. Lithi waphuma uPaul wayothesa. Uma yothesa, haleluya, uma yothesa ntuthi lithi iBhayibheli uma yothesa wabuya nenyanda yenkuni ngaphakathi kukhona inyoka. Haleluya. Uyathesa ngaphakathi kwenyanda, akisho kholela emakhaya. Haleluya. Mawenza inyanda kunenyoka ecishe sifane nenkuni. Haleluya. Kunenyoka ecishe siphathe ngokufana. Uwayithi wethu uyafana noma amasudu wethu ayafana, kodwa inkinga yinye, ngaphakathi kukhona inyoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Lithi wabuya uPaul nenkuni. Umefika lithe qakasha, enzela ukuthi kungalotheli. Wenzelani? Wenzela ukuthi ngoba bekubasiwe awuqhubeke umlilo. Haleluya. Uyambona lo mzalwane ukuthi makafika endaweni akashali nje. Haleluya. Akashali, akuthole kukhona imfudumalo ayithole khona, wenza ukuthi iqhubeke. Haleluya. Lithi iBhayibheli eqakasha efaka inkuni emlilweni, inyoka yanamathela esandleni. Sengiyaphetha. Haleluya. Nyoka yanamathela esandleni sikaPaul. iBhayibheli Paul akayanga kwenye indawo, wavele wayemlilweni. Wavele wayemlilweni. Wavele wayemlilweni. Akathembanga enye. Wathi uthemba umlilo. Sithembele yonke. Asithembanga enye. Haleluya. Asithembanga enye. Kodwa sithemba umlilo. Ukuthi noma yini evela ngaphandle, ngaphakathi ukhona umlilo. Haleluya. Sengiyaphetha abangcwele
ngizothethe libamkosi. Uma ufunda uverse 9 wehla nale ncwadi lithi uma beqhubeka bafika emzini wendoda ethile uPhabiliyo le ndoda thiwa kulelo khaya ubaba kaPhabiliyo wayephethwe umkhuhlane. Baba kaPhabiliyo wayephethwe umkhuhlane. Uphon ngasemsandla ngasemsandla uphon ngasemsandla lesi esibesilunywa inyoka ey'nsukwini edlule nje besilunywa inyoka lesi sandla ngasemsandla uyathulukisa ngaso semsandla. Izinto ezisiluma izolo noma izinto ezisilimaza izolo ezingaziyo ukuzofibulala. Haleluya. Kodwa ngasemsandla, haleluya, ngasemsandla ebesiluma izolo muntu uyaphulukiswa. Nami baba waphulukiya ephulukiswa ngasemsandla ebesilunywe inyoka izolo. Angwele na umlenzi wami engulethile kukhona abantu la abalunyiwe. Kodwa kusho ukuthi ukuphela kwendaba uthi ulunyiwe izolo akusho ukuthi ukuphela kwendaba. Haleluya. Kukhona abantu la okuthi nala ahlala ngakhona uma bembuka, ngoba ngisho thina sibuka izolo lomuntu, ayikho into esishatsha njengezolo lomuntu. Kanti uNkulunkulu udlulile kwizolo lomuntu. Uzothi mina ulunyiwe, nawe ulunyiwe, nami ngiyezela ukuthi ngilunyiwe. Haleluya. Kodwa kungenzeka ukuthi uNkulunkulu uprepare wena ukuthi kuyoba khona abantu abasindisayo ngasemsandla. Yazi ukuthi khona izimo esidlula kuzo uNkulunkulu asipreparele ukuthi abezayo abayodlula kuzo baqiniswe yithi. Amen. Haleluya. Kodwa nje umlazi wami kuyilona abangcwele ukuthi asiqhubekeni sibasumlile nendawo kulobusuku siyothi siyophetha sibe siqhubekela umlilo ovele ezulwini ukuthi kusasa uma bengena la, haleluya, abeza kule ndawo kusasa bese umlilo ovele ezulwini. Haleluya. Ngoba bangcwele siphelile isikhathi somuntu ukuthi ahambe la athanda khona. Uyazazi uhambile la uthanda khona. Haleluya. Ngithi ngasemsandla phulukisa kwakho, oh Jesus, ukusoleso sakhe ebesilunywa inyoka izolo.